Romans chapter number 14. Verse number 7 and 8. Verse number 7. Ngokuba akakho phakathi kwethu oziphilelayo. Akekho owenza njani? Oziphilelayo. No, akekho oziphilelayo. Akekho njani? Oziphilelayo. Bheka mina njengoba ngishumayela kanje, asiphinde. Akekho njani osiphilelayo. Akekho umuntu othi ngiphila ngoba ngithanda ukuphila, kodwa konke kungumusa kabani? KaThixo. Now uverse number 7 uthi, ngokuba akekho phakathi kwethu osiphilelayo, futhi akekho nosifelayo. Okusho ukuthi nangabe uyaphila awusiphileli, futhi nangabe uyafa awusifeli. Okusho ukuthi ukuphila kwakho kunomuntu ovumayo ukuthi phila, futhi nokufa kwakho kunomuntu ovuma ukuthi ungafa. Manje uma angakavumi ukuthi ungafa, ngeke uze ufe. Noma bangahlangana abathakathi basezakheni, ngeke uze ufe. Noma bangalanda imithi yabo, anithi amen, bayilande eBergville, ngeke uze ufe. Noma bangathatha inhlabathi asegqekeni kwakho bathi bokuthakatha ngayo, ngeke uze ufe. Noma bangalanda imithi akamhlaba iyalingana, ngeke uze ufe. Noma bangahlangana ngawe ebusuku ngo-12 bakhulume ngegama lakho, ngeke uze ufe uma uSomandla angakavumi. Awuthi amen. And namhlanje ngizela kuzoshona lokho ukuthi Jehova akavumi ngempilo yakho. Ngenxa lokho angeke uze ufe. Noma bangakhuluma kabi ngawe, ngeke uze ufe. Noma bangakuzonda, ngeke uze ufe. Noma bangahlangana ngawe, ngeke uze ufe. Noma bangalanda imithi yabo, ngeke uze ufe, ngoba uJehova akavumi ngabani? Ngawe. Hallelujah. Ngeke wenze njani? Ngeke ufe. Verse number 8, mlalelo, verse number 8: ngokuba uma siphila, siphilela inkosi. Awu madoda, uma siphila siphilela ini? Inkosi. Asiphileli labantu laba abasibhekayo, asiphileli labantu abasizondayo, asiphileli labantu abasihlebayo, asiphileli labantu abasikhuluma kabi, asiphileli bomzala nabomalume bethu, kodwa uma siphila siphilela ini? Inkosi. Ngithi makwazeke namhlanje ukuthi wena uphilela ini? Inkosi. Awuphileli bona labantu. Noma bangakunyemfuna, kodwa uphileli bona. Noma bangakuzonda, uphileli bona. Noma bangakhuluma ngawe, awuphileli bona. Awuthi amen. Kepha uphilela ini? Inkosi. Inkosi. Ibandla lithi amen. Uma siphila siphilela ini? Inkosi. Uma kunomuntu okumele umjabulise, jabulisa inkosi. Uma kunomuntu okumele athokoze ngempilo yakho, akube inkosi. Uma kumele kube nomuntu athi lento yenzako i-right, akube yini? Inkosi. Phume ebantwini. Angiphinde, yenza njani? Phume ebantwini, ngokuba uphilela ini abantu? Uphilela ini? Inkosi. Bese liyaqhubeka ivesi lithi, nakuba sifa futhi sifela ini? Inkosi. Okusho ukuthi singabe nkosi siphila, singabe nkosi noma sesifile. Alo, ubukhosi bukaSomandla buphila phezu kwethu as long as sisenza njani? Sisaphila. Kanti ubukhosi bukaSomandla buphezu kwethu nanoma sesikuphi? Sesifile. Hambani emakhaya, nazi ukuthi niphilela ini? Inkosi. Phakamisa izandla zakho sibonke, phakamise kakhulu. Awu mole ngqwele. Baba, ngiyabonga ukwazi ukuthi uma siphila siphilela inkosi, uma sifa futhi sifela inkosi. Busisa nabo abantu bakho abagcwele phakathi kwalendlu ngegama likaJesu. Ibandla alithi amen. God bless.